uHezekeli 13. Izwi likaJehova lafika kimi, lathi, ndodana yomuntu, profetha ngabaprofethi bakwa-Israyeli abaprofethayo, uthi kwabaprofetha okwenhliziyo yabo, zwanini izwi likaJehova. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, wokubaprofethi abayiziwula, abalandela umoya wabo nabangakubonanga. O-Israyeli, abaprofethi bakho banjengezimpungushe ezindaweni ezichithekileyo. Anenyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Babonile okuyize nokubhula kwamanga abathi, kusho uJehova, kepha uJehova kabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. Anibonanga umbono oyize, anikhulumanga ukubhula kwamanga, lapho nithi, kusho uJehova, mina ngingakhulumanga na. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngokuba nikhulumile okuyize, nibonile amanga, ngalokho bhekani, ngimelene nani, isho iNkosi uJehova. Isandla sami siyakumelana nabaprofethi ababona okuyize nababhula amanga, abayikuba semkhandlwini wabantu bami, bangalotshwa encwadini yendlu yakwa-Israyeli, bangangeni ezweni lakwa-Israyeli, nazi ukuthi ngiyiNkosi uJehova. Ngokuba bedukisile abantu bami ngokuthi, ngukuthula, kungekho ukuthula, nangokuba lapho kwakhiwa ugange, bheka, balunameka ngodaka olungavuthiwe, yisho kwabanamekayo ukuthi kuyakuwa imvula ekhukhulayo. Nina matshe esichotho niyakuwa, nomoya wesivunguvungu uyakuludabula. Bheka, lapho ugange seluwile, akuyikushiwo kini ukuthi luphi udaka enanameka ngalona. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngiyakuludabula ngomoya wesivunguvungu ngokufutheka kwami, kube yimvula ekhukhulayo ngentukuthelo yami, namatshe esichotho ngokufutheka ukuba aluqede. Ngiyakulubhidliza ugange enalunameka ngodaka olungavuthiwe, ngiludilizele phansi, lunamathele emhlabathini, kwambulwe isisekelo salo, yebo, luyakuwa, nina niphele phakathi kwalo, nazi ukuthi nginguJehova. Ngiyakufeza ukufutheka kwami ogangeni nakubo abalunameka ngodaka olungavuthiwe, ngithi kini, alusekho ugange, abasekho abalunamekayo, abaprofethi bakwa-Israyeli abaprofetha ngeJerusalema, ababona imibono yokuthula ngalo, ukuthula kungekho, isho iNkosi uJehova. Wena ndodana yomuntu, bhekisa ubuso bakho kuwo amadodakazi abantu bakho aprofetha okwenhliziyo yawo, uprofethe ngawo, uthi, isho kanje iNkosi uJehova, ithi, wokwabesifazane abathungela zonke izindololwane izicamelo, benze imigubuzelo yamakhanda ezimo zonke ukuba bazingele imiphefumulo. Niyakuzingela yini imiphefumulo yabantu bami, nisindise imiphefumulo yenu? Nina eningingcolisa phakathi kwabantu bami ngezinkweshe zebhali nangezingcezu zesinkwa ngokubulala imiphefumulo ebingayikufa nokusindisa imiphefumulo ebingayikuphila ngokuqamba kwenu amanga kubantu bami abalalela amanga. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, bheka, ngimelene nezicamelo zenu enizingela ngazo lapha imiphefumulo njengezinyoni, ngiyakuzihlwitha ezingalweni zenu, ngivumele imiphefumulo ukuba ihambe, le miphefumulo eniyizingelayo njengezinyoni. Ngiyakuklebhula nemigubuzelo yenu, ngibophule abantu bami esandleni senu, bangabe besababikho esandleni senu ukuba bazingelwe, nazi ukuthi nginguJehova. Ngokuba nidabukisile inhliziyo yolungileyo ngamanga, engingamdabukisanga mina, naqinisa izandla zababi ukuba bangabuyi endleleni yabo embi, basindiswe, ngalokho anisayikubona okuyize, ningabe nisabhula ukubhula. Ngiyakubophula abantu bami esandleni senu, nazi ukuthi nginguJehova.